Sibingelele mbukeli we-BMK Audio Production. Ilanga namhlanje ilanga elihle kakhulu la khona sinoqweqwe lentatheli umhlonishwa ubaba uJabulani umjeyi wakwaSibisi wodumo kakhulu lwendaba kuKhozi FM. Wayethi makufundela indaba bese uyazizwa ukuthi ngathi ukhona endaweni yesigameko. Sizozwa kabanzi nje ngohambo lakhe eqaleni kube intatheli kuze kuyoba useyawuthola umhlala phansi lokukhalisa abantu abaningi ngenxa ukuthi ke iphimbo lakhe babe salithokozela besalilangazelela ukuthi basangaqhubeka balizwe kakhulukazi ke intsha yayingena endimeni ezomntatheli yayisenayo intshisekelo yokufunda okuningi ngendlela ayefunda ngayo indaba ngendlela yakhe nje ehlukile eyayihlanganisa wonke ama-fact nazo zonke izimiso zezokusakaza phansi nendawo bese banabo kobuciko. Naye ke ubaba uJabulani umjeyi kaSibisi uzoyikhulumela ke namhlanje ilanga lakho ukuthi ngabe ngempela uhambo lwakhe lwaqala kanjani. Baba uJabulani ngikubingelele mhlonishwa bese ngiyakwamukela kulolu hlelo. Wangibingelela ngacabanga mina ukuthi mina bekufanele ngibingelele wena ngokwamsakazo kodwa ke hayi ngasikho lapho. Ngiyabonga mhlonishwa abantu iningizimu Afrika yonke umhlaba wonke nje jikelele usathi mawuzwa izwi lakho ufikelwe ikona ukuthi ngiyalazi leli lizwi. Mhlambe siqale sibheke ukuthi sikhulume noBaba Jabulani kumbukeli ongenalo ulwazi lokuthi ubani uBaba Jabulani. Ungubani uBaba Jabulani? Ngibonge leli thuba elingandele bani kuyisonto. Isonto nje usuku olubusekile usuku lwangesonto lapho yonke into yenziwa ngesizotha. Ngiyabonga ke nami ukuthi ninginikeze leli thuba elifana naleli. uJabulani Sibisi. Yes. Yebo ngokujwayelekile uJabulani Sibisi kodwa ke umthetho okuzakhela lo okuthiwa indoda iye ibhuliha uyenze zonke izinto uma kusesibayeni ila kwangena khona igama umjeyi lingena ngifika ngokukodwa emsakazweni. Okay. Okwenzeka ngafika emsakazweni kukhona abantu bonke cishe ababe nebonga ababizwa ngayo. Yes. Kwatholakala ukuthi akhona amaciko akwazi ukuqamba futhi. Okay. Azojayi uJabulani umjeyi uJabulani ubani kodwa ingadileli likaMjeyi liyamnamathela limfanele. Kwaba linginamathela kanjalo ke beku 1991. 1991. Yes, ngifika emsakazweni. Ngifika emsakazweni nje ngumuntu obe kade esebenza ngengentatheli. Okay. Ngimbhali emaphephandabeni ahlukene. Yes. Kusukela lokuqala okwaba ubona magazine engasebenza iminyaka ngithi emine kuona. Okay. Nje ngasuka kuona ngase ngiyojoyina ilanga newspaper iphepha la indaba la yithi ke lesi lomdaba. Ngafike ngahlala ke khona ngafunda okuningi ngoba ungazi ukuthi ngangiyi training lapha okuyiyona yangiholela emsakazweni. Nokuyiyona yangivulela isikhala emsakazweni ngoba kwathi ngifika emsakazweni kwakunolinye qweqwe lensizwa lika baba elalihambile lishiya ngoba selithatha impesheni. Angazi noma umuntu engamenshina yini ngoba ukhululeka intembi khululeka ubaba uChembagasa uChiji. Kwathi nje kuphuma yena kwavuleka isikhala esadinga umuntu onjengami ukuthi asondele kusona. Yilapho ke ngathola khona ithuba ngajoyina umsakazo wesiZulu. Nakuba ke kukhona into engicabanga ukuthi abantu bakithi abanye baye bangayiqondi. Okay. Ngenxa yokuthi isikhathi esiningi uma umfundo wendaba uzwakala estation esithile ngokohlelo ngokweinhlelo zizonke zika SABC. Mina ngaqondana ke nokuthi ngifunde izindaba estation somsakazo esikhulukazi uKhozi FM. Ngaba ke umjeyi ke lo kwasakudlala hayi kanti into ezochuma egcineni nami ngigcine sengiyijabulela. Ngase ngijena ke ukuthi hayi mangiyijabulela lento
ukujabulela nje kuphela ngiyona ake ngiyithathe nami ngiede okuthile okuzokwenza isibalo sikhuphuke sabalaleli ngiyabona ke noma ngangingatshelwa ngqo kodwa yayifika impiko ehlukahlukene ukuthi khabo ibambe kanjalo ungabusayeka iyona ke impela lena uma unayenye khuphuka uye phezulu usho ukuthi ke ngazakhela ngagcina ngizakhele lokho esithi i-brand so i-brand yami or i-branding yobumina iyona ke le egcine sokuthi noma ngikuphi la ngikhona ilokhu igama lika baba uJabulani Mjeka sibe sihlezi lisematheni angazi kodwa ke noma amathamahle noma amathe anjani kodwa kona lihlale likho mhlambe ke Mahlase asibhekene ukuthi isikhathi ongene ngaso unyaka ka1991 uyasho ukuthi wawungena esikhaleni savuleka emva kokuhamba kwengqalabuso umhlonishwa uGasi ngaleso sikhathi leso zazi njani inselelo zamathuba uma kuyintatheli kwakunzima ngoba uma ukhumbula kahle ikakhulu la esifundazweni sakwaZulu Natal kunalesi sikhathi esaqala ngabo o1991 kukhuphuka esasi nohlevana ngasho njalo ngoba waqala kwaqubuka lokho esikubizwa ngepolitiki namhlanje ipolitiki wathola ukuthi ingathi ifuna ukuthatha indawo kuyo yonke into ephilwayo isiphilwa nepolitiki phakathi kwadingeka ke manje ukuthi thina njengabafundi beindaba ngiyibala nami sidinga ukuthi sikwazi ukucwecwa ulimi uma sikhuluma ngoba uma uzwakale kabi wawungayithola ususenkingeni yokuthi laba bathi bakuzwile ukhuluma engathi uchemeni nabathile wabona kwakhona lonto ukuthi kufanele lento ungagcini nje ngokuthi uyayazi itrain zonke izinto kwaqala ke kwaqumba impela lento kwafana nethumba kumuntu ngoba uma sekula ngo95 kwathanda ukuthi kube nohlalwana impela kodwa ke ngenhlanhla ngenxa yokuthi uma ngifika emsakazweni kwakuvele kukho nabantu abadala okwakuthi noma ngimdala nami emntatheleni babheke ukuthi sesithembe wena Mahlase njengomfundi wethu wokuqala kodwa sicela usenze into eyodwa yenza lento okuthiwa i-guide ezokwenza noma ubani ofikayo abukele kuyona ukuze singazigcini njengabantu abaqhemile nabangena ezingeni zonke izinto mhlawumbe leyo kwafu ngasebenza kwasebenzeka kungekho nto eyenzekayo ekhombisa ukuthi ngumuntu ongasiphathi kahle uma kuza efundweni weindaba akukho la enginodaba khona njalo mhlambe engihlizelela kakhulu kube sengathi into enhle engiyithandayo yabona okubonakala kahle ilokho ukuthi ekwenzeni kwami njalo kwagcina sekunabanye beminye imisakazo okungekhona lapha abathi bayafisa ukuba njengami kodwa ke mina ngangineseluleko esisodwa kuwo wonke musa ukufuna ukuba njengami nosa ufuna ukufunda indaba njengami esikhundleni salokho sifunde njengawe ukuze uqaqe nawe nekhono lakho libe sobala mhlambe ke usakulona leli lokuthi uyalele labo ababefisa benentshisekelo ukufunda njengawe bebukela kuwena ubuciko owawunabo ngekhathi ufunda indaba wawubhala phansi kanye neindaba noma kwakuba ubuciko bemvelo bokuthi udaba uma lukanje uma sengisemoyeni kumele ngili-approach ngalendlela abanye babebazi bathi hayi mhlawumbe ubaba uJabulani akayibhali kwayizona indaba ngiyayibonga lokho kuphawula nje ngoba into ngempela eyayenzeka ukuthi hayibo lo muntu ongenani
kusho ukuthi unamanga. Okay, azikho lezi ndaba ayifundayo yindaba nje aziqoshela zona lapha cha akunjalo kukhona lento ukuthi njengoba ngisho ukuthi ngazama ekusebenzeni kwami ngifine ngizakhela ibrand. Okay, ngiyakha ibrand kanjani na ngokuthi uma ngifunda izwi lami ngase ngilitrainile ukuthi angikwazi ukufunda nje ngihambe ume nje umuntu angeze ukuthi bengithini. Ngifuna ukufunda ngesizulu. Isizulu ke siwulimi olunotile nolimi futhi esithi lunendlela ethile libiza ngayo amagama okusho ukuthi awukwazi uvele ulibize igama noma kanjani. Ufuna ulazi, uma ungalazi funa umuntu ozokusiza kulona uthole umsuka walo, uthole yonke into. Bese kuba lula ukuthi uma usuya emoyeni uyofunda usuyazi ukuthi ufunda into eqondile engekho umuntu ozothi awu nangu lesesifundela into esingayizwa ngoba ethintekile ngoba ekwiziqhenyeni komuntu ikakhulu onsundu ikakhulu okhuluma isiZulu. Okay, umuke wamphazamisa olimini usuke ufana nomuntu omgwaze enhlizweni. Yabona manje kufanele ke nawe uma uzongena usebenze estation ezingalesi esikhuluma isiZulu esigcwele kufanele wazi ukuthi makuthiwa kufanele ngicwece leli gama ngalisebenzisa mayikho indlela angiphume ngala kwalo konke engikwenzayo ngikwenza ngicophelela ngoba ngizokulinganisela. Okay, kukhona indawo Uppington ngala ngase Western Cape kukhona la engayibiza khona wrong. Okay, uyabona ngingaqondile anawe ukuthi sengenza iphutha ngathi iUppington. Yes. Washaya ubaba owayesegoli ngimkhumbula kahle wangitshela ukuthi walibize kanje igama kanje waze walichaza nomlando walo ukuthi lisuka. Emva kwalokho angizange ngiphinde ngitshelwe okwasekuzenzekela ukuthi iUppington leyo nto ibalekile and itholakala kuphela kubantu abalikhulumayo ulimi, abantu abahloniphayo ulimi, abakwaziyo ukuthi angifuni ukuzwisa umuntu ubuhlungu ngokubiza igama lendawo ethinta yena ngendlela ebuhlungu. Mhlawumbe ke enye uthinta leyo igameko ziyaye zibe ningi la uthola ukuthi ikhona umuntu igama lesingisi ulibiza ngesizulu kakhulukazi ke kumagama neindlela zokubizwa kwabantu. Thola ukuthi umuntu uthi umama uNkosazana Dlamini Zuma esikhundleni sika Dokotela Nkosazana Zuma, athi umuntu kuprofessor mbize ngomnomzane esikhundleni sasolwazi. Kubaluleke ngani ukuqikelela ukuthi uma unikezelwe ithuba wenze ucwaningo ukuze kungezoba khona amakhono wanyathelayo? Kunjalo impela. Uyabona lapho ila esithi khona usuke ulolongwa ngoba ngokomthetho kufanele uma uzosebenza oqala ukusebenza futhi cishe noma yikuphi kube nomuntu ozobe usebenza naye ekuguide kuyo yonke into ukuze ugcine suyikwazi ukuyibonela wena yonke into ubusuqhubeka. Le yokuphambanisa izinto ukuthi umuntu ubani yenzeka ikakhulu kumuntu ongazinikezanga isikhathi sokucwaninga okuyinto ebalekile endabeni. Kubaleke ngalendlela exakukwenza ngoba endabeni uyithola ukuthi uyalibona udaba khona lapho ugajwa na isikhathi awunaso isikhathi engathi esongcebeleka esidla uma ufunda indaba. Manje la uzothi uyafunda mhlambe si-translate umuntu othile was-translate wrong, wena kufanele ngenkathi usenza ube usibuka ngemqondo emibili. Okay, is it correct
si-correct njengoba sinje hayi kurongi lo bekuye kwenzeke uthola ukuthi isitori besibhalwa yiphuma limi yes libhale lithi mhlambe emgababa enyakatho naseThekwini okay yabona lo sentence incane uthi umuntu uyacabanga ukuthi emgababa enyakatho naseThekwini ukuphi wena ngoba uyabaza abantu bafundelayo ubuse uyayilungisa lento la o-translate khona uthi cha bo umgababa useningizini so kukhona lezi zinto okufanele uhlale usibhekile ngoba uma ufunda ikakhulu njengendlela yalapha yokusebenza usuke uzuqale uhlolile uyitranslate itori ngaphambi kokuthi usihlele ukuthi isiphi esiwu number 1 isiphi esiwu number 2 mhlawumbe ke umhlonishwa asiphinde sibheke eyokuthi uthinta indaba enhle kakhulu eyokuthi kusuke kufanele wenze ucwaningo onzulu andukube wenze udaba and udaba kusuke kufanele ube nama facts alo wazi ukuthi ngelinye ilanga uyaccount ngodaba esikhatheni samanje sesibona sekungasaqashwa abantu abakulungela ukusebenza sekuqashwa ama-influencer ukuthi enze umsebenzi ubona kunamthelela muni lokho ekusebenzeni nasekuvezeni nje uhlangothi lomntatheli uma sewuthi ungena ku social media ufice bonke abantu sebeyintatheli mawuthi uyabheka indlela ababhale ngayo imiso zokubhalwa kodaba azikho akukho nanokuthi kwenzekephi nini kwenzakalani kwenze bani kwasukuba njani kodwa lo muntu uthola ukuthi ulandelwa abantu abangaphezulu kwa1 million mawuqhamuka wena uthi ubhala ngokwemiso zomntatheli kubuwena obukeka sewungazi ukuthi ulahle abakudingayo abantu yiqiniso lelo yabona ntanga yethu hayi ntanga yethu kodwa futhi ngoba nawe womunye wabantu asebeqhathiwe kwezintatheli ngoba phela mina ngiye ngithi ngaqhathwa yingqwele zangithatha zamfaka emlalazini zaphuma ngaphuma lapho seyibona ukuthi hayi sengingathini sengilungele ukwenza abafisa ukungibona ngikwenza isimo samanje sini okay ngoba kwakhona emntatheleni isikhathi esiningi esisebenza manje lesi sithi ngathi i-microwave journalism microwave journalism ngani ngisho njalo ukuthi sekulula ukuthatha lela phepha ubuka into ekhona uyitshela nje ayilungile solonke ngibhalisa uthatha uyibhala uyifake ungazange wayiverifya wathola ukuthi ngempela iyiqiniso uma iyiqiniso akukho yini la ezobuye ijikele ithi isihambile yaphambili ibisibuya nomadlanga iza sekuzothiwa kulolu daba olubhalile ngathi unohlangothi olulodwa ulithathe yini uzulubhale kanje usho kanje bekwenze njani manje yilana ke obuka khona ukuthi bayabhala abafowethu kuhle liyatholakala iqiniso kodwa mina into bese ngifisa ukuyibona yenzeka ukuthi abasemntathelini okusho abasebenza umntatheli ngempela hayi abasazoqashwa kodwa nabo abasazoqashwa kubona ababe nalo udlebe lulandela izinto ukuthi umuntu phakathi kwezinto ayazenza akayilandele nayo ilento obano WhatsApp abese ezakhela izitori ezisuka kwaThapha noma ake ngithi ezisuka ku WhatsApp ezitranslated khona ezobona ukuthi ezozwa ukuthi kubhlungu kangakanani ukushisa ukutranslate into engabhaliwe ngendlela efanele nekuthwesa umzimba engenabuqiniso yabona mhlawumbe siphinde sibheke ke Mfuka Mahlase eyokuthi isikhathi seni nokuyisikhathi la ubuchwepheshe besimanje manje bibukade bungandile siphila esikhathini la manje ubuchwepheshe besimanje manje sebandile seziningi leinhlaka abafundi beindaba la bethola khona indaba uma ubuka
ubuyele emuva uyabona ukuthi indaba esasiyithola ngesikhathi senu kwakuyindaba ezilutshu ngenxa ukuthi kwakungelula ukuthi udaba ufike nalo omunye umuntu kube ukuthi useke walizwa somewhere manje sekuthi kuqambe kushaya isikhathi sendaba sekukhona sebeli-updateile udaba nge-information engekho correct othi mawuyilalela uthi hayi kulesi story lesi khona into eshodayo kusona mhlambe mawuhlukanisa njengoba uphilile esikhathini sabudala salesa sikhathi technology ingakabi khona ngesikhathini samanje se-technology umehluko ungakanani futhi wona mupho ongathi uyawubona njengamanje ngizothini ikona lokho ukuthi wonke umuntu usekholelwa kakhulu kulezi zinto ezibilisi hayi futhi ezibilisi ezavula ethiwe fushu okungukuthi lento ebengisho umfudumezo nje yabona yinhle yonke into ezikayo ngiphisana nayo kufanele umuntu azi ukuthi mangi nento yokutranslate mhlambe engeyona ngathini into entsha ngoba nathi sangena ngama-typewriter bambalwa abazi-typewriter le enkulu engaka lekhalaqaqa inombolo ongena ngale usuthukile wenzekani kulo muntu ngaphakathi uyabona kweza zashintsha kweza kwele ekagesi kwase kugcina kungene ikhompyutha sangena ikhompyutha yasishintsha-ke isimo sokwenza umsebenzi hhayi sokushintsha lokhu esithi ama-facts ama-facts wona umongo wokwendaba usuke usamile awushintshi manje-ke into eyenzekayo kukhona lento yokuthi uma ngifuna ukuyofunda lapha ngiye ngibone nala iy'ngane zakwethu zenza into enhle engiyijabulelayo engibonayo ukuthi ingangehlula mina manje ngoba sekuyilesikhathi angijwayele le ukuthi umuntu ayiziqoqe indaba ayihlanganise ayihlele kahle afake ngisho imisindo yakhona ahambe ephethe iselula ayofunda kuselula afuthi ayifunde zonke kahle nezibikezelo zakho namaklipha akhona namajingles akhona yes akwenze konke uyabona-ke mina ngisasele lapho ngoba phela uyabona ukuthi ngisuka kubo kodwa lokho akusho ukuthi engikwaziyo ukukwenza mina nokwaziwa ingane kwehlukile okwehlukile kuphela indlela yokukwenza kodwa umongo wako wama-fact nemiso zodaba kusuke kusaphelele kusami kunjalo asibheke-ke naleyo ukuthi uthinta indaba enhle kakhulu yokuthi-ke ubuchwepheshe besimanje manje obusetshenziswa-ke abasebenzayo njengamanje kuvumelana nesikhathi samanje akubalekelani nobuqiniso bodaba mhlawumbe ngiyazi ukuthi ukusakaza nemisakazo iyimpilo kuwo indlela imsakazo yomphakathi esemningi ngakhona eNingizimu Afrika sibheke nje la kwaZulu Natal sidlule kwaZulu Natal size la eThekwini mhlawumbe u5 mhlawumbe u6 bese uthi uyalalela indlela ekufundwa ngayo indaba lendlela nje ezokusakaza kwamanje uma uqhathanisa nendlela yangesikhathi sengena ngo1991 kukhona ongathi okwakwenzeka ngo1991 uma kusanga apply njengamanje usangakwazi ukuthi kulekelele ngibuyele ekuthenini ubufunda indaba usebenzisa ubuciko kukhona umama uMalindi kaNtuli wayenza u12 to 3 okwakwenza ukuthi wonke umuntu othi wazi umsakazo uKhozi FM kube liphuthu ukuthi labo bantu akabazi ngenxa yamagalelo nobuciko ababenako bokwazi ukuthula inkulumo umlaleli ayizwe abe ingxenye yayo engekho kuyona mawubheka njengamanje lobuciko naleyo ndlela ehlanganisa nemarketing ngoba ukuzibranda kwakho kwakuncike kakhulu nakuyona imarketing ngoba umuntu wayazi ukuthi ihora lesingaka lomkhothi kuza uJabulani umJ kaSibizo uMalindi kaNtuli mayethi kulezo ntaba komgaba abakweleni kobuzekezeke ngiphilile esikhathini sakhe ngiphile esikhathini samanje kodwa kunabasakazi inqwaba manje
engeke ngikwazi ukusho ukuthi ithini identity yakhe. Nanenza kanjani ukwenza ukuthi ligcine umnina nezimiso zodaba kodwa nomthelela okuzakha kuhlale enhlizweni zabantu kubrande konke. Ngicabanga ukuthi isimo leso esiqala kude. Yes. Kuyithuba osukunikezwe lona uma uthola umsebenzi. Okay. Noma ikuphi. La ufika khona uqashiwe, uyasebenza emqondweni wakho usitshela ukuthini. Yes. Ngizokulinganisela ngodaba oluncane engicabanga ukuthi mhlambe leyo msizo omunye umuntu. Kukhona inkampani la eThekwini ebiqasha abantu behola kahle khona. Okay. Wathi omnye ubaba esichazela ukuthi hey bengidlula ngale nkampani ngeke ngilisho igama layo. Bengidlula ngale nkampani ngacishe ngashayiswa imoto. Ngisaqhaqhazela namanje abantu abami. Sithina yipi le nkampani? Uthi hayi la selingezwakala ngeke ngathanda ukulisebenzisa linjengoba linjalo. Ngika-Live My Brothers. Yes. Abantu abadala bazi ukuthi ka-Live My Brothers ikuphi. Yes. Uma simbuza ukuthi wathi ka-Live My Brothers, wathi hayi kunjalo ngoba ayikho inkampani eholela kahle njengaleyo. Okay. So kuthina you-Live My Brothers. Sengizama ukuthi-ke ngalokho uma usungenile emsebenzini sithatha isimo sasemsebenzini. Okay. Ngoba siyivela kancane ubususenza esakho. Yes. Ubusuthi ke inkampani ngaphandle ukuthi iyangibonga ukusebenza kahle kodwa ake ngifune mina ukuthi ngiyabongeka yini ngoba kufanele ukuthi ngibongwe noma ingoba nginabathile nje abangikhozile abangishaya ihlombe singekho isidingo. Okay. Ubusugcina ke ubhekisisa ukuthi kunabantu abaningi abasemsakazweni ekhona njengamanje ngoba eminingi ukuqhudelana kwabo bebodwa akusho phela ukuthi sebe bakhulu kunabantu abathile. Sebe bakhulu nemsakazo othile. Imisakazo yonke inendawo yayo. Kuyenzeka kodwa idlulane. Okay. Kulungile kuhle lokho ngoba the more idlulana kwakheka ngathi le competition egcina isiza ukuthi yonke into iphekeke yenziwe injengoba injalo ifike kubalaleli injengoba injalo ngoba into enkulu ngomsakazo ilokho uhambisa ulwazi. Yes, information edingwa umuntu noma imuphi. Omunye uyathi hayi anginandaba nomsakazo uzongisiza ngani ngiyidlala iredio. Athi iredio eqondeni ukuthi uyakwazi ukuthenga ucwecwe alifake alidlale kodwa akazi ukuthi kwenzekani ngamakhelwane. Edolobheni nje ngale kwala ihlala khona ukuthi kwenzakalani. Usuke sebenzisa lesigatshana yena sodwa sakwa entertainment. Engangenanga kwisigaba sakwa information wangangena kwisigaba sakwa education. Mhlawumbe ke sibheke emhlonishwa ukuthi ngekhathi uhamba ubude bendlela neqhaza olubambile kwaye kwawufinyelele isikhathini sokuthi uye kothatha umhlala phansi. Ngekhathi sekusondela ukuthi uye kuthatha umhlala phansi wawunjani umuzwa kuwe? Lihle iqiniso. Njani? Ngihlukene phakathi. Okay. Ngihlukene phakathi. Izizathu sasenza ngihlukane phakathi. Kwakukhona isimo sasemndenini. Yes. Esi ngoba ngeshwa mina ngazalwa ngedwa. Okay. Angilanywa umuntu. Yonke into engiyenzile empilweni yami i-achievement eqhamuke ngama efforts ami. Yes. Manje kwakhona isimo esasithinta umndeni engathi ngithi ngiyasibuka ngabona ukuthi sizongenza ngiphelele endleleni ngingasifezanga. Okay. Ngaqala futhi ngabuyela ngala emsebenzini. Ngayibuza indlela eyaphambili. Sabo ngiyafuna ukuthatha ikhefu noma
impesheni ephelele ngayithola incazelo ngabuza ngachazeleka ngokugcwele engathi mase ngitholile konke ngakugweyake ngakuthola njalo kuzocishe kulingane kulungile angiyithathe ngihambe ngizame ukufeza lento obuyibona uthi yasalela ngoba ubengizokwazi ukugcina kabi mangabe ngigcina sekuthiwa ungambona useyini empilweni nanokuthi wayengenaphupho yini endleleni naye yempilo yabona kwaba leso simo njesinjalo so kwaba khona ungathi ngiyakhala ekuqaleni mase kupha nendawo sengiyitholile incazelo zokungigayida ukuthi ngenze njani uma ngiphila ngenze njani kwaba yileso simo. Ngazi ke Mahlase ukuthi nanoma ngabe usuphumile wayithola impesheni umsakazo uhlezi senhlizweni yakho ezokusakaza zihlezi senhlizweni yakho mhlambe emva kokuba sewuthathile umhlala phansi ikuphi obuye wakwenza okuzokusondeza nomsakazo nezokusakaza nabasakazi? Hey angithinta enonini kodwa ungithinta endaweni ehambisana nobuhlungu. Okay. Ebuhlungu kudlalwa into eyodwa. Akukho mina la mawuthinta into emsakazo noma engumsakazi la engingafuni ukuzigaxa khona. Okay. Ngezizathu esisodwa uma ngihamba emhlabeni uNkulunkulu esedina ethe cha usuyiqedile elakho eyakhe indima noma olwakho ukhala uyosala siphi ibongo ngemuva. Isizathu salokho ukuthi ngibona ngawuthanda mina umsakazo ngawuphila ngawuphilela. Izingane zakithi azuthanda umsakazo kodwa ithanda ukuba abasakazi nodumo olihambisana nabo. Isifiso sami esisodwa esokuthi lezi izingane angizilolonge zikhule emqondweni empilweni jikelele ukuze ziwazi umsebenzi ukuthi nomsebenzi uma impilo uyilolonga idinga lo msebenzi idinga ukuhlonishwa idinga ukunakekelwa ngale ndlela ekakubenza. Yibona lokho ngathi ke into enkulu njengoba ngishilo ukuthi mina ngaqitshwa noma ngalolwa zingqwele zingilola emlalazini owenza shosho ukuthi okuphuma kuona kuyiqiniso liphelele ugcina kuyinto enhle esizweni. So ngiyafisa ukuthi ngilithole ithuba lokuthi empilweni ngibuyele emsakazweni angiukhethile yonke kumina iyefana ngoba engingafike ngishila bangajabulela nengishiya la bangajabulela noma yikuphi engifike ngakushiya bangajabulela kodwa into enkulu nento ebuhlungu engiphatha kabi ukuthi ngiyazinikela ngihambe ngisho ukuthi nje ngikwazi ukwenza ukuthi kodwa ngizibona ngichilizeka kumuntu wachikiliza obekwa lapha emva ngoba kuthiwa ngizothatha udumo or mhlambe kukhona into engizoyenza embi angazi kodwa nje ngiyavimbeka. Babo Jabulani asivale ngethemba sithembisa umbukeli ukuthi sisazophinde sithole isigaba sesibili la khona sesingena ekuthenini kusuka manje njengoba ukhala ngelo ukuthi ke uyavimbeleka ikuphi lokufisa kwenzeke senza kanjani ukuthi kwenzeke kumbukeli ekhona ekhaya uzosithinta siBMK Audio Production azwakalise olakhe uvo ngalenkulumo esiqedwe kuba nayo. Siyabonga kakhulu Mhlonishwa. Bonga mina wena weqhawe. Siyabonga kakhulu. Sinaye umhlonishwa ubaba uJabulani uMJ kaSibisi uzweleke kulona uqweqwe namanje uma ngisalilalele ngisezwe ukucike enkulumeni yakhe ngisawezwa amanzi ahlabahlosini thema ngikhuluma naye kwavele kwavuka ukuthi hayi man iqhawe lamaqhawe kubalekile ukuthi silincome siphinde futhi
sihlomo uphaphe legwalagwala lisaphikila ngemisebenzi yalo emihle. Kanjani sophinde sihlangane kwisiqephu esilandelayo kuyona ke iBMK Audio Production. Ungasuki, inombolo zikhona nje la ngezansi. Uzokwazi ukuthi usithinte bakuthi ezinye zezinkulumo zethu ufisa ukuthi uphonse isandla kusona. Siyabonga.